Kanindlule Lingapheli sendlule ngoJesu. uthi wena akafanga. Yes. Wabethela. Ukusho kweBhayibheli, according to the Bible. Lithini iBhayibheli? Waye esiphambanweni kodwa leyo kufa ifika ibe inkinga nokuthi wavuka ngesonto. Yabo. Ifika ibe inkinga ngoba ifika ikhuluma ngo 3 days no 3 nights bese ithi futhi wangena ethuneni ngoLesihlanu. Wavuka ngesonto but uMaria wayethuneni ngesonto akamficanga, which poses a question. Wavuka ekuseni ya. No, akamficanga ekuseni. Yeah. So uba wazi ukuthi wavuka nini. Ngoba kungenzeka kuba wavuka ngawo uLesihlanu. Who knows? Ngoba akekho waya ngesabatha ethuneni. Who knows ukuthi wayekhona noma wayengekho ngesabatha ethuneni. Akekho wazi. Uhlangana naye uMaria usefake ingubo lapho usingumlimi. Uyambiza futhi akamboni, awukhame engamboni. Kade behlala naye. Because Jesus was disguised, engafuni ukuthi abantu bambone ngoba mabeke bambona bazombulala. Ngoba wayengafanga. This is why ngithi mina le. No, una disguise. uMaria ngamboni. Noqhubekani. Le show liyaqhubeka. No. So uthi ingwela ayifanga wena. Yini edala ukuthi ayifihle. Udisguisela ngithi uMaria kuyena akamboni. Uthi uma umthathile ukhuluma naye. Uyamazi uJesu. Kodwa ubuza kuyena uthi uma umthathile ngitshele khena ngizomthatha mina ngihambe naye. Now there's a problem ukuthi uJesu uyamazi. Ukhuluma naye umbuza kuyena kanjani ungamboni. The man was under heavy disguise. And ufuna uyayitesta le disguise yakho. Uyitesta ngayo Maria ukuthi ngifuna ukubona uzongibona yini lo. Yeah. Akamboni. So the man has disguised himself because he's afraid ukuthi I'm a wanted man. Mabeke bangibona bazongibulala. No, mina so uJesu something happened but akafanga. Mina ngiyalapha. And akavukanga ngesonto. Ngiyalapha ngoba akekho uthi wena waye esiphambanweni uyavuma uthi waye esiphambanweni. According to the Bible, yes. Yeah, kodwa ukuthi wafa. Hayi. Uthi was just wayilimele. Anda kwakukhoma. Uthi wayeshaywa limala waba kwikhoma. Uyabona uJesu usesiphambanweni uthi womile. Yeah. Bamnika uvinika ngathi umuntu omile anikeza uvinika. Yeah. Ufuna amanzi anikeza uvinika for what reason? Ngomile ngithi ngomile ngifuna nanka amanzi wena unginika uvinika. Engakho le ifuna ishow yonke. Inokhuzi kibheko. No, but mina from